Hey, yazi khona la kuba ngiphuthume khona ngizonibona. Imaka ume kancane. Ya? Angihlezi ufuna ukubuza la ukuthi usukuyaphi ebusuku ngoba njalo ebusuku uyahamba wena. Hayi ngisuke ngiyibonela abangani bami. Ebusuku. Phela nabo baye banginikeza ama-piece job yabo ngibambe lapha nalapha. Hayi yazi nami ngicabanga ukujoyina lapha la ngama Oh, ama-BSS. yawo ama-BSS. Hayi ngeke ulungeke lapho. Hawu. Ayi phela mina sengikhathele uhlala la ekhaya phela mina. Khohlo ngeke ulunge. Aweskhupho Skibha. Mfethu Skibha akekho mfethu usaya kwi-Wi-Fi kodwa indaba khona inkinga yini? Hayi ayikho inkinga uthi bengifuna ukunitshela ukuthi uZethembe ufuna ukujoyina ama-BSS. Oh manje wena utheni? Hayi ngimtshelile ukuthi ngiyazalungi nawe uyazi ukuthi akudlalwa uma ungena kule group. Oh okay ngiyakuzwa. Hayi nanga umngani kaScupho. Mafethu sithini manje? Ngasibuza ukuthi ziphi? Azi uthini yalalela la. Asifuni yena, sifuna uScupho. Nobani yena nifuna uScupho ni? Yo madoda, nina nisebenza kanjani vele nidla lenyama le iyamama umhlongo le enamafutha amaningi kanjena? Hey phela le amafutha ngibona ukuthi phela obvious mokufa isigebengu ngivele icikizele nje ithi Sama-BSS. Ya kulo group. Cha ngiyazi. Akuthini ke ndoda yakhe? Lalela la. Azizile ukuzodlala la. Ngitshela ngathi sifuna ba. Nginikhombisa yena. Usitshengisa yena akazizile ukuzodlala. Yeah. Madoda imbawula senivele nangayiphatha madoda kubanda kanje kuzosani nje madoda oh hayi ngathi unesuku wena mosha imbawoli ngangempela kuyabanda. Hey nani bafethu. Hey ubheka ubani uhamba naye lapha? Kodwa ngathi ibona la waya. Sami. Obala bohamba nabo. Mfethu nami ngibala abantu engikhamba nabo. Inkinga mfethu bafuna wena mfethu. Bazi ngimina. Ndoda, sacela ukukhuluma nawe. Bafethu, cani sishiye, nanga umuntu esiyodubana naye. Scupho sekushiya Sabonga usikhombisa ungahamba. Hayi vele ningakhuluma ukuthi nize ngani la. Ngoba cause manje niyabona ukuthi sengigqokeni manje. Lento engigqoke la and futhi idura kakhulu. Nize ngani vele la? Ndoda, ngiyezwa futhi uthi uba futhi wena wamthuma umsebenzi wangamnika imali. Uba form of loyo. Manje futhi uthi kuyinkinga akekho kubambekile kodwa izinto ezincane. Thina size kuwena la futhi. Hey. Imali yani leyo ngaphela lo yafana lo ngamtshela ukuthi umsebenzi akawuyeke. Kanjani? Thina fethu yesama-BSS ngeke usitshele kanjalo. Uma kuthi umuntu ukwazi ukumthuma, uma kuthi akawenzanga umsebenzi uzokwazi ukumnika imali. Adlali ke ndoda size ngento esize ngayo.